izinto ezibalekile leyo empilweni uma ngabe siphila ukuthi into oyenzayo ibheke ukuthi uyenza phansi kwasiphi isimo. Uyenza ngokuchitha isizungu noma uyenza ngoba ubona isidingo nokubaleka kwalento oyenzayo. Amen. Ngoba ibhlungu kwesinye isikhathi ibhlungu lento eyenzakalayo ukuthi uma ngabe sikhonza uthola ukuthi sibaningi siyakhonza but kunabantu abazochitha isizungu, abantu abazoqhuma isikhathi ngoba nabe bebhorikile emakhaya bengazi ukuthi kufanele benzeni ngalolu suku. Amen. Bayeza abantu enkonzweni bese ngoba bebona isidingo nokubaleka kokuba senkonzweni ukuzodumisa uNkulunkulu, ukuzokhuleka kuNkulunkulu. Bese kuba nabantu abezenkonzweni beze ukuzochitha isizungu just because they are bored for that moment. Wake wathi ubaba ngomunye unyaka sisenquthu uma ngabe usendlini kaNkulunkulu uphuma nalokho okusela. Uphuma nalokho okusela. Wakusho lokho